Nako kokwangibophisa noma okwenza ngashiya ikhaya lami ngajoyina laba mfowethu ipain bafowethu nabafundisa abanye abangakangeni kulento. Uthi omunye umuntu kumina awumuntu zakhe niyithanda kangaka imali nithatha kuthina nazi somama abasebenza kanzima kodwa nibonakala ningamuvi ngenzi lutho nabafundisi. Ngasuka ke ngajoyina nami njengabanye ukuthi ake ngiyolala ethi kwenziwayo. Uma ku first march esayenza yayihamba ke osikothiwe ngaphambili nangemuva sahamba sayojika ngala sabuyela khona edolobheni saphuma sashona ngezansi. Emveni kwalokho kwaba ukuthi umuntu zakhe utshontshile i-pressure wash lo mshini okwasha imoto. Umuntu zakhe untshontshe ihuva iloko kufakwa ngaphakathi okuklina udotsi udoti. Umuntu zakhe ukhombela abantwana wathatha imali 1200 rand. Kwangethusa kakhulu ukuthi awu mina at this age kanjani angizange ngasibhala ku-statement lapha ezansi ngoba ngangingazi ngizobhala ngithini ngoba akho lutho engilwaziyo. Ngempela ke i-case ke yaqhubeka indaba yayo yazofika namhlanje bokusuku lwami ekseni mangifika ngibe uqali kwawukuthi usisi lo obekade engibopha angiyalisaba lekhala lekhala lekwerekwe yes ngizosho njalo lekwerekwe. Kwawukuthi usisi lo kuthiwa inkantolo ithi no ufikile usisi wazo withdraw the case. Namhlanje usisi owengimangalele kwakuwusisi lo ngale ngenhla ukuthiwa uprincess. Yes. Kwakuwuprincess lo ngale ngenhla. So kwasho ukuthi i-case ke iya withdraw ke ngalolu hlobo. Kodwa ngifuna ukusho umphakathi wakithi ngithi ngifuna ukuphinda kumagama asho abafowethu. Ongekayiboni lento usazoyibona. Ongekayiboni usazoyibona. Noma futhi unamanga uyasikhohlisa ukuthi akayiboni. Umonakalo wenziwa ile genge yangaphandle mkhulu kakhulu. Uyabona nje kithina sebefundisi sebashintsha indlela yokushumayela manje. Because uyasala ngoba bona basebenza ngale ndlela okuyisaba ayikho into awisa umuntu bazalwane. Ngiyafuna ukunitshela akekho umuntu ongashumayela okuthandaza awisa umuntu ayikho lonto. Ayizange yenziwe uJesu tu ayizange yenziwe kodwa lekhe ngifike nalezi style ezenza lento. Ngifuna ukuthi wonke umuntu uyathinteka ngalento. Ngizothi mina ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu angigcine. Siyabonga